Igcokama selidlulisa isixoliso ebantwini ke ikakhulukazi ke kumasipala ke waseMfolozi ke ngenxa yokuthi ke izolo ke uJakayanga ukonandisa ngenxa yokuhlonipha uThibela ke emcimbini wakhe ke ukuthi acacelwe ke kanjalo ke naye ke ubaba ke uAli Mgube ke lapha ke uthi ke lento uyenzele ke ukuhlonipha lamaqhawe lento ke isho likhulu ke kubalandeli bomculo kaMaskandi ke nakubalandeli ke bonkana nje bomculo ke kukhomba ukuthi ke uMaskandi ke uyaqala ke uyaphambili bafowethu ake ngiqale ngenibingelela kwisiqiniseko eSemida moqala ungena kishana ngicela wenza ubulungisa ke ucindezela ibutton ka subscribe ke ukuze uthole ezinye izindaba ke engizokwenzela zona weba futhi ke igcoma elisha ke nayi inkulumo ke elile bhalile ke lapha ke lithe lidlulisa ke isixolise ke kumasipala waseMfolozi ke izolo uthe akakwazanga ke ukuyonandisa khona ke ngenxa ke yokuthi ke beyosekwa ke oza kwabo ke lapha ke uMgube ke kanjalo ke nentibane ke lapha ke wathi ke cha bezoshaya kumnandi ke lapha ke kubabhemu wasethi ke lapha ke ubahloniphile nje kakhulu ke lapha ke nayi enye inkulumo ke ayibhalile ke lapha ke engikholwa ukuthi ke iphethe ubutsizwa phakathi ke uma ke uyibhinqa uthi ke lapha ke alidla utshani bafana bami wasefaka ke isikhova ke ne-emoji ke lapha ke enye ke yomlilo kukhombayo ukuthi bafowethu ke noma kungahlonishwana ke kube mnandi kucacwe ujatshule kodwa ke okusalayo uthi nje alidla utshani kusho nje igcokama elisha umthandeni umpoka amanqele ke lapha ke lenkulumo ke ikhomba ukusobala ke ukuthi ke igame isaqhubeka ke indimeni ke kaMaskandi ke lena ke ebeyivele ikhona ke lapha ke noma ke kungajatshula kodwa maseqediwe ke igame iyabuyela esimeni sayo igcokama elisha ke lisho lokho ke akusho mina kwami ke ukuthi ngikuthatha ngikubeke nginiye khona ke njengoba kunjalo ke njengoba futhi ke ngakuthembisa ngathi mokukhona futhi okunye ke ngizokuthola kusukela manje kuya phambili ngiyakuletha futhi njengoba kunjalo bafowethu lishonile ilanga umsombuluko wasikole ukuthi niphathe kahle intambama iphinde futhi nibusise iphinde futhi niphathe kahle bafowethu ngithi nje sisala ukuthi konke umuntu olandela kuleli page asihlangana kwezinye